Ayi, angiboni ukuthi iyona le ndoda. Sho ndoda. Sho ndoda. Khamba kahle. Azona. Hawu uyena lo mbhemu. Awusho-ke ndoda amadoda njengoba usuphethe iy'khwama leya foni ifoni yami isakhona. Ifoni yakho yini? Hawu ndoda, hayi bo, ungathi ifoni yami yiphi? Leyo uthi wena unginika yona kanti wena unginikani? Into endala kanje ndoda, hayibo, ufuna ifoni endala kanje? Ndoda angikuniki ifoni, wenzanjani anti wena? Angithi wena wathi awuyifuni ifoni, ngahamba-ke. Ayi ngeke ndoda amadoda, sengiyayifuna-ke ke manje ngoba ngenzela ukuthi yabo njengoba kuze ingane yami nje le encanyana ikwazi ukuthi idlale amagemu khona ngoba angifuni ukuthi isebenzise le yami ngoba le yami iyasebenza kakhulu. Ndoda sikhuluma ngefoni engekho le foni uyishoyo ndoda. Njengoba kade yahamba. Njengoba uphethe iy'khwama uyaphi pho? Ngiyahamba njengoba Uhamba ungibona nje, uyaphi? uyangibambezela futhi yazi. Hhayi ngeke mfowethu, hhayi ngeke, ngiyayifuna ifoni yami ndoda. Ngiyayifuna ifoni yami. But uma uthola isikhathi ngiyacela ukuthi unginikeze yona. Kuyezwakala? Ingakho ndoda ngikuvidoraza ngenzela ukuthi abantu bakubone.